abe hip hop sebeyibulela imali ngalento abayiculayo. Siwavelela umuntu uqinelwa yingane sibadala kangaka. Zicula intebe. Zicula umbhedo khona lokho kwakucula ngembobo. Angazi imbobo. Hayibo ngithi mina Mkhosi singayenza thina lento. Afana Mkhosi ngalowo wathi uyithola kanjani hlele khona yini le? Yini lefuneka koleni? Yini Sungazowina ama-award. Ngayekhona Sikhona Mkhosi sinethalente. Kudlalwa ngathi. Kudlalwa ngathi Mkhosi kudlaliwe ngathi. Mina Mkhosi bengicabanga ukuthi nathi singayenza lento. Usho kanjani? Ngisho kanjalo Mkhosi. Phela into efunekayo nje uzocula lezi ingoma. Muke wacula ke nje ngepusi, imali, ishampeni. Number 1 ingoma yakho. Kodwa singacula ngani ke thina Mkhosi yini singayenza ehambelana nalesi sindadu. Uma Mkhosi khona le ngoma esasicula sisakhula edidi. Yiphi le? Amadala. Oh! Athi ishaya njengoba sasishaya Mkhosi. Athi ngiyakubuza uyaphendula. Uyibona kanjani? Asishaye Mkhosi. Siyokwenza imali Mkhosi siya kuma idol kulonyaka. Asha keke. Asha. Yini yona lena? Amathatha atuthetha mina. Ongenze njani? Okwenza so. Uthi shi ngemonza pha. Izonqo. Anandaba uzoyiwashange Hawizoqothuka. Anandaba uzoyifaka istep 1. Izoqina. Anandaba uzoyifaka istep 2. Yini yona lena? Amathatha atuthetha mina. Okwenza so. Uthi shi ngemonza pha. Izonqo. Anandaba uzoyiwashange Izoqothuka. Anandaba uzoyifaka istep 1. Izoqina. Anandaba uzoyifaka istep 2. Hayizoqina. Anandaba uzoyifaka istep 2. Hayizoqina. Anandaba uzoyifaka istep 2. Izoqina. Anandaba